Abebeyibambe naye emkhakheni wezokulingisa kanye nabangani bebengenawo ngisho amazwi enkonzweni yesikhumbuzo sikaMathunjwa eKwathema eMpumalanga yeGoli. Omunye wabalingisi uchaze kabanzi ngendlela aseduduzeka ngayo ngamazwi okugcina kaMathunjwa awasho kuyena ngemuva kokuthi beqede ukuqopha. Lo mlingisi uthi kwakungokuqala nqa ukuthi uMathunjwa adlale emidlalweni obuqondiswa nguyena uNkosi. One thing I'll never forget is that for the first time he came to do my piece. I'm talking the previous Friday, my sole piece, because usually we do collabos or we do his work. But for the first time, he was doing my piece. And for the first time, he said to me, "Today you're a grown man, you're directing me." Umndeni kaMathunjwa namanje usazama ukwamukela ukuthi lenkakha ayisekho emhlabeni. Indodakazi yakhe ithi ifisa sengathi uyise wanikwa isikhathi esanele sokulwa nalokugula obekumxinile. Yathi uMathunjwa wangeniswa esibhedlela ngesonto kwathi ezinsukwini ezintathu ezilandelayo kwabe kuyamenela. It's like he was never given a chance to try, to be taken to different specialists, to try. It was so saddened for him, and you never thought it was going to happen like that. It was so very saddened for him. But well, it happened. Umdlalo othi isibhamu kuzohlonishwa ngawo lenkakha yomlingisi. Ngingumbalenhle Mthethwa wezindaba ze SABC ngibika ngiseGoli.